Ngingowesifazane oneminyaka ewu-38. Ngiyayisebenza, nginenkampani yami, ngiyisebenza mina. Ngumuntu wesifazane okliniye, nginomuzwa wami omuhle, ngiyathanda ukuklina. Umuzi wami akuhlali ngisho nempukane, impukane nje ivelana ibona ukuthi ayinandawo kowami umuzi. Ngumuntu wesifazane othanda ukubhaka, ngiyabhaka, uma ngiqeda ukuklina ngiyabhaka. Ngibhaka kamnandi-ke futhi, ngibhaka amakhekhe. Amakhekhe ehla esiphunda, amakhekhe antofontofo, yabona amakhekhe engathi mhlawumbe ungaze uwabhakele umnyeni ney'ngane zakho. Kodwa-ke phela ngihlala ngedwa, anginamnyeni, anginazo iy'ngane. Ngiklini-ke nje, indlu yami iklini, ngumuntu wesifazane oklini. Kuthi nje uma ngabe sengiqedile imisebenzi yosuku, ngapheka, ngenza yonke into, mase ngiyoyidakaza kusofa-ke ngibukela i-sport. Ngiyasithanda i-sport, ngiyasithanda i-sport. Ngisuke sengihlele esofeni, ngiyakhomenta, ngiyalwa nje ngathi ngisestadium uma ngabe sekuyisikhathi sami santambama. Ngijabulile kahle kahle, nginayo yonke into engiyifunayo, nayo yonke into engiyidingayo empilweni. Shukuthi njengoba ngiyisebenza-ke nginale nkampani yami enginayo, izwe liyabona, izwe libhekile. The world is watching. Ngithole-ke enye i-email, ubhuti wabantu bakithi uthi very interested kule nto engiyenzayo. Ucela usizo ukuthi angaqala kanjani, ucela ukufundiswa, ucela ama-baby steps. Ayike ngivume-ke nami ukuthi ngizomsiza. Siloku sikhuluma efonini, sikhuluma ngama-emails, sikhuluma efonini, yabona. Shuthi uma ngabe siloku sikhuluma la efonini, ubhuti uwumuntu o-right, siya-connecta. Angazi nje savelane sa-connecta isibhudubhudu. Masethi lo bhuti yazi ukuthini, ake sibe nomhlangano sibonane, ungichazele kahle face to face, uyabona lezi zinto lezi mangabe sikhuluma ema-emailini noma sikhuluma emafonini zibuye ingazwakali, asihlangane face to face. Sifike-ke sihlangana at the boardroom. At the boardroom i-restaurant enye, kodwa unikezwa nje into esagumbinyana lokuthi uhlala khona ne-date yakho lohlangene nayo, nikwazi ukuthi nidiscuss, nikwazi ukuxoxa. Kuhlukanise ngamagumbi nje, kuyabhukhwa at the boardroom mangabe uya khona. Mangabe sifika-ke at the boardroom sesiyaxoxa-ke, lo bhuti ngiyamthatha step by step, ngiyamchazela. But angifuna ungayisho into, uyabona nje ngichaza kune-connection. I-connection mangabe sesibonene, ngiyabona ukuthi lolu ubambo lwami, ubambo lamabambo ami, i-connection engakhona, ngangibona ukuthi la uyena muntu engimfunayo empilweni. Kudala-ke mina ngahlala ngena relationship, isiphelile iminyaka mhlampe 7 or 8. Nje indaba zomjolo angihlangene nazo. It's not for me. I'm a businesswoman, ngifocuse emsebenzini wami. Yabona igora ziyi-type yami. Kodwa lona ukwasibona isigora esiyinkontofiyana, yabo umuntu ongajimile ubona ukuthi uyisigora ngaphakathi, welolo hlobo lenkontofiyana ubona ukuthi imizwe phana bandla yezingalo zakhe eqinaqinile, akajimile lo muntu but wazalwa nomzimba oyinkontofiyana nje. Mangabe sikhuluma avenathi lalela-ke wemama, mina nje ngumuntu straight, I go straight to the point. Ngihlale ngiyilungise mangabe sesho njalo, sengifuna ukuzwa i-straight to the point ngoba phela sihlangane ngebhizinisi ukuthi straight to the point isingena kuphi-ke la. Asho-ke lo bhuti ukuthi yena upasta, iy'ndaba zokujolajola akajoli, kodwa ngiyi-type yakhe, ufuna ukungishada nje straight, ufuna ngibe unkosikazi wakhe. Ufuna nje ngibe unkosikazi, uyabuya manje uyosho esontweni usikunosisi lo ahlangane naye, usisi okanje kanjena usefuna ukumshada. Kanjani phela manje pastor, ngoba mina angikholwa, angisindisiwe mina, athi ngizokufundisa ukusindiswa, ngizokufundiswa khohla ukufundiswa. Yabona ukhuluma nje kwasho ukuthi bese nginoku-order, yabona ama-cocktail, yabo ngilengwalandelanisa nje, yabo eduzane. Kube nje angazi khona i-moment nje kwaba nje ine-split of a second, yabo. Ngambona ngathi ungcolile lo muntu la etafuleni. Hayi, ngathi yabona ngase ngiphuze kakhulu. Ngiyambona lo muntu kwaba nje iminishani, i-second. Ngambona nje kwathi ngiyazi. Ngambona ngathi ungcolile, isudi yakhe ingcolile. Hawu, mangabe ngithi sengibuyile engqondweni futhi, hayi umuntu kahle, yabona uyakhuluma, uyasho ukuthi nje uyabuyela ekhaya uyokhuluma nabafundisi bakhe. Ake ngempela sisakhuluma, sihambe-ke manje sihlukaneke, ngihamba nje ngishokhekile nangomuntu nje sethi yena akajoli ufuna ukungishada. Yabona uyile type engiyithandayo, ngiyamthanda noma ngithanda igora kodwa wesigora ngaphakathi, yabona uyabona ukuthi he can work on his body, yabo. Futhi-ke who cares about the body if uzothola indoda elimela iqinise, isho ukuthi yena ayijoli iyashada. Ithi nje ukujola into eyamanje o-dating leyo, yona idila ngomshado, iyacaca. Kusho indoda
ake bakwethu ngempela bafika abantu bakubo bazolobola abafundisi bakhe abanye bazolobola futhi nje bangilobole ngokukhulu ukushesha, fast and furious, understand, into egijimayo, fast and furious, into egijimayo. Bafike-ke bazongilobola ngokukhulu ukushesha noma kwakuhlekihlekisa phela ukulobola kwabo because bebeloku uyabona abakhongi kancane kancane sebeyaphuma sebeyajuluka bayokhuluma ngaphandle baze bagcine sebengilobola ngozuka ngoba babeloku benegotiate-ile wazi wacike kumndeni wami asikhokhane lo nifuna ukukhokha khokha le nikuphethe sikhiphe umshado kuphela ngoba mudala vele lo muntu una 38. Ake ngempela sesilotsholiwe sihambe-ke siyobhala sagqoka nje kahle ngagqoka ingubo emhlophe wagqoka isudu sahambe siyobhala sabiza iphotographer kwaba kuhle nje sashutha after that sabuya-ke sesiyabuya sesiwumfazi nendoda. Ubaba uyile package engiyithandayo yabona at the age of 38 thina sikhathela sisafuna ukuzala manje mina nginabo abantwana nginazo izingane because nje angibengafuna ukushada ukuthola abantwana out of wedlock. Ubaba na uyile thapha engiyithandayo ufika nengane zakhe eziwu2 uyi-full package yabona at this age thina sifuna aba-full package sifuna indoda efika ney'ngane zayo inga-expect ukuthi wena usazozala cha mangabe uyindoda emshadweni ufika ney'ngane zakho hhayi ukuthi ulinde ukuthi mina ngisazoshaya uphush ngizalele wena. Fika ney'ngane zakho ukuze nje yonke into ibe square and fair. Square and fair asifuna indoda engafiki ney'ngane zayo. Ake iqhubekeke impilo sifike ney'ngane zayo indoda abafana bawu2 abafana bahle yabo balandelana eduzane nje ngathi amawele yabona ukuyibona lento leyo ukuthi umzali afika azale athuthi ukuthi qhu futhi esana 3 months ephethe ingane na 3 months ukuthi qhu azale futhi kobe isituation efana naleyo enjengaleyo. Cela ukuntshela ukuthi sesumndeni-ke manje sengihleli ney'ngane nangubaba akasebenzi naye umfundisi yabona umfundisi iminikelo ayifani amalanga awafani ngelinye ilanga iminikelo ikhona ngelinye ilanga iminikelo ayikho futhi kufana nokuthi unogazi kangakanani kuhamba nokuthi unogazi kangakanani yena isonto lakhe lalincane lihluphekela bakithi isonto lakhe understand ngisho nemali angilobola ngayo iyakwatitshulwa ukuthi kuhlanganiswe leya mali. Hey bakwethu sengimthwele lana ubaba ney'ngane zakhe angisho ngithi ngifuna ipackage yendoda full package hayi engathi full package sengiyithwele la emahlombe iyangisinda manje full package. Uyabona ngiyamfundisa lo yamsebenzi but akathola ama clients njengami. We understand umuntu nomuntu unento yakhe akathola ama clients njengami. Ake ngicela ukuntshela ukuthi ubaba ngivelane ngibona ukuthi yazi ukuthini because mina vele on social media ngine social media presence othi sivelane nje senze ikhaphuli ifamily senze ama vlogs efamily yabona ngi-introduce kulento kubaba kade vele ney'ngane zakhe lezi ziphaphele ngi-introduce singanjani senze ama vlogs efamily uwena ozonakekela ama vlogs uku-editha nokushutha nokuschedule ukuthi sishutha nini nama activities ekumele siwenze as ifamily. Ake ngempela ubaba ayinqake le opportunity athi hawu yazi ngembe ngempela wena udumile sizoba yipower couple yabona abe nama strategy ubaba on social media camera uyayipresenta ngalendlela yokuthi he wants to melt inhliziyo zabantu. He take care of me. Uyanginakekela unikeza uthando over the camera like impilo yethu was all about shooting vele he shoot everything mengabe sesebenza sibhiza ngisho naye uzoyishutha athi ubhizi uya-editha because it's his job ukuthi uyise-influencer manje ubaba ubaba athandeke on social media angisho nomsebenzi wami siyawu-understanda kancane ngamfundisa uyangilekelela on my business uyagijima ubaba wenza amagrosa mangabe ngibhizi ubaba uyapheka athi indoda inezandla ezimbili indoda ayipheke indoda ayisebenze indoda ayilekelele endlini namawele akhe ayalekelela uyabona amawele nje into umndeni obhizi umndeni o-active ayangilekelela kubhizi la endlini. Iqale-ke manje imali ukungena kwi-account yayo phela i-YouTube njengoba sirana i-YouTube njengomndeni. Ubaba kangisho uyena onakekela izinto ze-social media yabona ubaba athi le mali lena engenayo ye-social media ingena ku-social media wami angisho mina odumile umina esasebenzisa u-social media wami ukuthi silontshe le ntujana yethu ezikhaphuli ezifamily lento yethu ivlog yethu ezifamily athi ubaba yena ufuna ukuthenga imoto ufuna ukuqala ukuthi athenge imoto sho ukuthi kahle ubaba usho ukuthi imali engenile yethu yama vlogs akangiholeli ufuna ukuthenga imoto cash saving for a car
angithuleke if indoda yami ithi ikhathele ukusika ukudla uphiko kweyami imoto isifuna ukuthi ithengele imoto yayo. And mina nginayo lento ukuthi as much as sishadile anginento ukuthi indoda kumele idrive imoto yami because ubaba we-driver rough. Ngitshela ukuthi nje songokhokhela ama-insurance ama-premium lawa owakhokha upfront if imoto ishayisile, understand ama-excess ngendaba zokuthi ubaba urafu. Mina sekumele ngihlezi ngikhokha ama-excess njalo ngilungisa amawuhluhlu ubaba wenzile. So ngithi-ke hayi-ke ngizoke ngigibele yakhe imoto amuhluze yakhe nami ngisika uphiko kweyakhe ngibekezele. Ayi ubaba ngempela ayisave imali ayisave imoto ayithole ubaba aphume nenkulu imoto enhle le. Siyaqala-ke manje isimo sesiyashintsha, understand. Uyayibona indoda eqala ukuthola imali, indoda eqala ukushintshelwa impilo, uyayibona ayibisahlaliseka, ayibisaba nale yakhe ngenkathi incengile isakutofoza inyawo uthi uyasebenza kunomuntu okusebenza inyawo athi awusebenza mama, sebenza Ndlunkulu, sebenza alisebenzi imama. Indoda ayitofoze imama. Uyasebenza umuntu ungibambatha la amahlombe uya noma esukuma etholethe uqala kucabuze abuye etholethe abuye ngokhisi. Hey ukhisi ngangingasawazi engasangicabuza indoda seku all about the camera. Ukhisi ngize nguthole mangabe sesikwi-camera ke. Uyabona lo mncwayo ukuthi nje ufuna ukuhlanyisa ama-followers ukuthi he is a good man, kanti akuna good man dololola. Indoda ayisishintshile ingasahlaliseki. Kwase kuyijob ukuthi we are on a script indaba yokushutha kwethu. Ngiqaleke manje ngiyibuza imibuzo ukuthi ngizoba umuntu osifazane ozopretenda yini on a camera. Ngizoqamba amanga yini kwi-camera ngi-act ngathi ngihappy ngijabulile ekubeni ubaba emotionally uyangineglect. Ubaba is neglecting me emotionally, and it's more painful when he gives me attention on camera because you know ukuthi once the camera is off kulahle camera lapha ubaba uyiphilela impilo yakhe asana attention iphelile. Uyagoduka ubaba uya kubo, ubaba uyobona abangani usele wena wedwa uzobuya ngexesha lokushutha. Hey ngiqaleke manje my heart is heavy ke, inhliziyo yami iheavy ke manje ngithwele. Ubaba ubhizi nengane zakhe wehla enyuka nama boys. Hey ama-boys trip intontoni mina ngisala ngemuva kudliwa le mali ye-YouTube and mina ngisathola isenti vele ubaba wakwenza nje isiqhelo ukuthi uyacalculator every month ukuthi i-YouTube yenze malini athathe leyo mali yakhe nama-boys. Mina ngibalwa kule mali ukhipha nje 4,000 ogrosa kuphela, understand. Azasha aqhoshe ngiyanondla le ekhaya abeke inyawo ku-coffee table ngiyanondla ayisho kuhlala endlini yami ngiyanondla le ekhaya abeke inyawo zakhe ku-coffee table yami. Inhliziyo yami ibebuhlungu ukuthi as much as esondla ekhipha lo 4,000 rand but imali esisebenzele sobabili le mali le iqhamuka phezulu kwamasweater ami ngisebenzela i-social media yami ngikhulisa i-social media yami iqhamuka phezulu kwemjuluko yami le mali le. Ngisuke-ke manje ngicela ukuntshela ngimtshela ubaba ukuthi ngifuna u50-50 kule mali emalini yami because nami ngisuke ngisebenzile ngifuna u50% wami. Athi ubaba u50% kanjani because iy'ngane ezami ezikhona kule vlog iy'ngane zami zimbili and nami ngikhona. Usufuna ukungi-abuse financially wena kumele ngabe uthola u25% kule mali le. Ipage labani ekupostwa kulona ngabe nayithola i-attention engaka if ngangingekho because this is my business. Kumele ngabe umina nginiholela ama-salary. So lalela-ke ndoda umina sengizodecide ukuthi ubani uthola i-percentage elingakanani. Cela ukuntshela indoda ngathi ngilele ebusuku indoda yathatha ifoni yahamba yohayiza ngaphandle kwi-social media yahayiza ukuthi iya-abuzwa financially abuzwa unkosikazi wayo yona isebenzela imahala ku-YouTube. Unkosikazi umbambisa lokhu akufunayo. Unkosikazi so unfair uyamistreata emakhamereni she is sweet. Once kwacima ikhamera uyamrafa uyamhlukumeza uze aye physical amshaye ngisho nokumshaya. Yakhala indoda usikwenziwa njani sikhala kuphi thina madoda ngoba ngisaba ukuyoreport epolice station ngizohlekwa. Sikhala kuphi? How do you come out of this situation? Abantu bakhomente bathi umbona ngodebe lakhe olihlezi liqudulile, umbona ngalobuso bakho obuhlezi bu-serious, unkosikazi wakho uhlezi efrownile akana smile. Naka amaxoki esesayida nendoda. Mina angazi indoda ngivuka nje ngi-on fire isidilithile ne-live ngivuka ama-blog
ama-blog a-screen recordila ayakhomenta. Hayibo ngivuka ngisho nabantu engibhizinisi nabo bayangifonela bathi kwenzakalani. Hayibo nansi into isi-affecta my own business. Shukuthi-ke ubaba athi lalela la mfazi, uyabona ukuthi sitrenda kanjani manje on social media. Ama-vlog wethu ayatrenda manje. Abantu bayakhomenta, it was all fake. We understand it was all fake. Lesa smile esikhulu kangaka, it was all fake. Athi uyabona, but the numbers are going up, the money is going up, they can comment. So-ke manje shintsha iscript-ke manje. Siyashintsha iscript yethu kule movie encane. Uyangikwazi uku-director, uku-producer for this family for this family channel njengoba ungasafuna ukungikhokhela. Izwa i-channel yami ebhale igama lami Jess Maria Ma sekuthiwa for this family channel, and I'm the one who introduced indaba yokuthi asivlog as a family. Athi ubaba uyabona nebhizinisi lakho selitekateka kodwa lana ku-YouTube we are striving, we understand. Athi ubaba, you know what, now sishintsha iscript-ke manje, shintsha iscript, we are going to do therapy. Bakwethu abantu sebeyakhomenta, uyabona konke ukuthi manje we are going through therapy, sekuyi-content yethu manje siya kwi-couple therapy nani. Siya kwi-therapy, siyashutha mangabe sifika kwi-therapy, kuyavlogwa yonke into. Ubaba akhuluma ukuthi bakwethu ngiyamthanda lo mfazi, I just wanna fix umshado wethu muhle, wakhelwe esisekelweni esinguJesu Kristu. Umshado wethu uyisibonakaliso sebandla likaJesu Kristu, because uthi yena umshado ayibe i-resemblance of ibandla uKristu and the bride. You understand lelo verse? Niyalibona lelo verse angisho? Niyalibona ngisho? Ake ngicela ukuntshela ukuthi ubaba ngibona ukuthi hayibo nathi ibhizinisi ihambile, sengithola imali encane, sengidiphendela emalini yokuthi kumele ngizwe iscript ngalo baba ukuthi sithini. Mangabe kubuya lapho kwaTherapy, ubaba akangithuka, ubaba uyadelela, ubaba is calling the shots. Athi nidla mina, nidla amandla ami, mina uproducer la endlini. Ngibona ukuthi yazi ukuthini, I have to claim my power back. Nansi indoda ising overpower, indoda has taken over. Hey ngamlanda udevil ngazombeka la embhedeni wami. Uyabona le yasutha engcolile le kangcole ngakubona the day kwi dates ikona ngcola lokhu esengikubona la endlini. Ake ubaba uyabona akazi ukuthi mina senginento erecordayo, into erecordayo ngifake la ewashini lami, newashi engilithandayo ke my Apple Watch, ngifake la nje ngahamba ngaya kumuntu ozongenzela ngesikhathi sami mase ngingedwe officeini, ngiyadownloada ngifaka ama earphones ngilalele, ngiyabeka ngiqoqa ubufakazi. Ubaba uyadelela, we understand. Ama video ethu we are trying to fix our marriage on uyabona nezingane zakhona ngathi zifundisiwe ukuba maxoki, yabona zayingane automatically suke zincimfela nje zingibona automatically screen mom ziphonsa kumina izenza izingane nothando. Yo udevil wazala abanye odevil, yabo ngihle nodevil abathathu ke manje la endlini. Shukuthi ubaba wezohamba ayovakashela kubo ngezingane zakhe, ezohamba izwa njalo sishadile kodwa nje uthi hayi ngisathi ukujika ekhaya nezingane engizobuya after 7 days nje sifuna ukuthola umoya fresh, yabona yabona ekhaya weqeda extend ekhaya kubo, izwa umuntu uselungise nekhaya lo kubo uqeda uku-extenda ufuna ukuyo enjoy lo muzi awu extendile. Meqeda ukuhamba ubaba futhi ngitshela ukuthi this is the opportunity, iyona moment yokugadla kuno 7 days ukuthi ngigadle ngenza iseries yokugadla. Into yokuqala ngisho ubaba bekane access to i-channel yethu, to our YouTube channel. Into yokuqala in our Facebook page ekwelami, into yokuqala ngavelane ngashintsha ama-passwords. Ubaba usemakhaya ufuna ungena live achoma atshengisa ukuthi yabona ke ekhaya ngisendile nalana nezingane zakhe la amaselese lakhe izingane zamaxoki. Ake ngicela ukutshela ukuthi ubaba we frustrated ngishintshe ama-password efonini, uyafona uyangithuka, ngiyarecord wefoni uyangithuka ukuthi angibuyisele i-password, yena uba frustrated meyangakhona ungena online, uphila ngokuba online like ufana no fish ophile emanzini, mangabe ukhiphe emanzini uyashona. Athi ubaba nje yena akwazi ukuphila ngaphandle kwe-social media, he needs to swim on social media. Ake ngimtshela ukuthi yabo lo social media njengoba wawuyibona online before ushade nami, usuzoyibona online ke manje ngoba i-social media yami le.
futhi nasemzini wami angifuni ukuthi ubuye, ngiyakudivorce manje. Ayike ngene nami online ngisebenzisa i-strategy sakho ubaba, ngichaza ukuthi my business is falling apart just because I accepted a man in my life. Lento ngafike ngayirekhoda ngayihlanganisa yonke ngase ngiyenze ngathi ngi-live. Ngathi just because I accepted a man in my life, I'm going through all of this just because I gave uthando a chance in my life. Ngicabanga ukuthi ubaba akazangithandi nasekuqaleni. All of this was calculated. He had a plan the whole time, all along. Wanga-approacha ngento engiyithandayo of feature to my business. Umuntu mefika ekhuluma ngebusiness lakho vele you will connect. You will connect automatically. Ngikhulume ngibale zonke igigaba ubaba angeza zona ama-stages by stages. Mase ngifaka ama-voice notes. Ngithi ngiyabona la, it's after sibuya kwi-therapy ubaba ezongithuka athi vele uyazi ukuthi kwa-therapy lo it's all fake because I'm the producer, I'm script writing, I'm the one who script writed ukuthi mele sihambe siye kwi-therapy, you know ukuthi it's all fake wemfazi. Ubaba uyangithuka, ngifaka ama-voice notes ubufakazi. Silima sendoda asazi ukuthi kunento ethiwa recording, kuyarekhodwa emhlabeni, akazi ukuthi izinto ziyomjikela. Yabona ubaba futhi ke womfundisi adakwe ubaba masedakiwe angithuki. Konke ngiyafaka lana, konke ngiyafaka, ngisho ukuthi ngalahlekelwe ibusiness, I've been good, I've been doing this, I've been doing that on a business, I have a skill, I have experience, but because now I'm being portrayed as a monster online, I am losing clients. Abantu bathi ngeke bamelane nephixephixe nexoki nomuntu owenza kanje. Shukuthi ngigoqeke ngobaba ngidle ngimudle ngingashiyi lutho, ngifake bonke ubufakazi. Kwaba mhlawumbe ivideo ya 3 hours leyana, abantu bahlala bengalele belindele ukuthi ubaba uzoreplya athini ngoba phela I ate ngafaka yonke into. Ayikho into engayifakanga. Mhlawumbe uzoqhamuka athi it was also iyona content lokuthi sivuke. Cha, mina ngase ngifile i-divorce futhi ngiyafaka ubufakazi ngisho na ku-social media ukuthi I am filing for divorce, this is not content. Ngikhipha usathane empilweni yami. Sahlukana kanjalo-ke nomfundisi Mbumbulu owafika washintsha impilo yami, wayipeketula, wayithena upside down. Kwaphela kanjalo kwawusihlanganisile, ngaqhubeka nempilo yami, ngabuyela empilweni yami as before. Siphela kanjalo istory sethu. Wait a minute, ibhizinisi lami labuyela-ke esimweni, labuyela endaweni, amaxoki, ama-clients abuyela. But-ke who cares, because ngibuyile-ke manje, I'm back on business and I'm growing and ngenza imali. Phixi is-suffering esontweni uxoshiwe manje liyahefuzela, liphefumula kakhulu lapha kuloya muzi isithabathaba esithenda lisakwazi nokumaintaina isithabathaba. Lapho mina I'm flying high, understand, ngiphethe iflag lokuphumelela, iflag lokuthi ngimbokodwe, iflag lokuthi ngisho ungasifaka esimweni esinzima kodwa siyonyelela siphume kuloso simo because mbokodo sani. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu iyolala ibone ney'tori ney'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Ngicela ukuxolisa family, sometimes kuyenzeka ukuthi opopayi ngibafake halfway because kunzima ukwenza lento guys. We don't have asinayo i-funding yokwenza lento le ngathi iyayidinga i-funding uma uthatha ukuyibheka because ukwenza nje isitori esodwa it takes time. So sometimes ke kuba impossible because nathi we need to eat at the end of the day and we need to pay people and we need to pay things in order for everything to happen. So family mabe kwenza ukuthi thola uthopopayi angimaqedanga ngalolanga nje ungadiki ibali, just listen up until ufike egcineni. Ngiyanthanda kakhulu family, ngiyabonga isupport mncwa. Yolala ibone itori nelandelayo. Bye yo, danko.